Sanibonani nonke, siyanimukela kwi-Indofra Soweto TV. Semukela nabantu abasanda kusijoyina kule channel. Ngithanda sikhulume ngama-album asephumile, ikakhulukazi asanda kuphuma. Osekucacile nanengane-ke manje ukuthi i-album kaKhuzani iyona ewaqoqode onke, okubalwa nala angakaphumi nala asazolandela nawo ayabalwa kulokho. Kwama-album asephumile nawo asebenzile indlela asebenze ngayo. Baculile abafowethu, baculile odadewethu mawukuthi khona sebekhiphile, kodwa uma kuza kuKhuzani igephu elikhulu kakhulu, wenze okukhulu, ingoma enkulu. Asimbonge leyo mfowampunga ngokushaya i-album enkulukazi kanje noma engakaphumi amanye. Lokho kuyafakazela ukuthi usemkantshubomvu kulo mkhakha. Indima akuyo, uyayi-understand-a, uyayazi, uyazazi futhi uyimisele ngani. So ngiyathemba ukuthi-ke abanye bazowaphakamisa amasokisi njengoba waphakamisile kwayena uKhuzani. Siyishayile ihlobo lesizwe kaMpungose, sibonge kakhulu. Sodibana ngokuzayo, abantu baqhubeke be-stream umusic, aphumile ama-album iy'nsuku ey'landelana, abantu abenze ubulungiswa beyo-streama online. Ngiyabonga.